wazimelela ehlalweni uEli uma kuthiwa kufe abantu empini. Amen. Waphinde wazimelela kuthiwe kufe ingane zakhe empini. Amen. Kodwa kwathi sekuthiwa umphongolo uthathiwe. Amen. Wawa nehlalo, wawa nyovane, walahleka phansi waphuka intamo, umuntu omdala wafa same time. Oh Jesus. Kodwa leyo mphongolo yahluleka ukwazi ukuyithwala. Oh Jesus. Umphongolo kaNkulunkulu wawusukhona kaNkulunkulu Israel. Oh Jesus. Umphongolo kaNkulunkulu wawusho the glory of the Lord. Wawushinkazimulo kaNkulunkulu. Oh Jesus. Amen. Bahamba bayempini Amen. bethwele umphongolo. Babuya bengasawuphethe. Amen. Thizwa kaNkulunkulu babekwazi ukuzila izinto beyinqobe. Kodwa ngaleli langa banqotshwa bazibaphuca nomphongolo amaFilisti. Amen. And uEli wangakwazi ukuyihendisha lonke. Amen. Sikhuluma ngendoda ukuthi noma yayingasabone emehlweni kodwa abekwazi ukuya kuyena bathi baba ku1 ku2 ku3 besicela ukuzwa kubaba ukuthi singenza njani Amen. kulesi simo esibhekene naso noma sebempini bafike bathi baba siyahamba manje sempini sikhulekele usiqusele kuNkulunkulu wakho. Amen. Bangenandaba ngisihlala ehlezi kuso sokuthi ungumahluleli kaIsrayeli. Lithi kaNkulunkulu uEli waba umehluleli kaIsrayeli for 40 years. Amen. Kukhona inqumo okwakuthi makumele ithathwe badlule kuEli. Amen. Bathi ukulahleka nokuthatha komphongolo kaNkulunkulu kwenza ukuthi uEli engabe sabhekakiswa izinto okusabela zenze emhlabeni wathana. Amen. Akunezinto okumele uvume mhlawumbe zikulahlekele. Kodwa ipresence kaNkulunkulu, inkazimulo kaNkulunkulu ngavumi lahlekele. Amen. uEli impilo yakhe yacaca ukuthi yafa ngenxa yokuthi inkazimulo nokukhona kaNkulunkulu buthathiwe kwaIsrayeli. Amen. Kukhona izinto ongacompromise ngazo empilweni. Kukhona izinto ongathi mawuzenza zenzeke. Amen. Kodwa uma zizoxosha ipresence noma inkazimulo kaNkulunkulu ungavumi. Amen. Yiba umzalwane oprincipled Amen. ukuthi I rather lose noma ngabe yini ephambi kwami as long as inkazimulo kaNkulunkulu ngizokwazi ukuyigcina. I rather lose ubungani nokwazana nawe as long as ngizokwazi ukugcina inkazimulo. Amen. Ihlalo sakho wafa washiya Amen. ngenxa yokuthi inkazimulo kaNkulunkulu yayisisukile. Amen. Ayekhona amabele, ayikhona uju nenyosi na yonke into owayengayijabulela uEli. Amen. Kwakukhona ngisho umzukulu ozayo wayengayijabulela lento ayikhavathe ngayo. Amen. Kodwa yayingekho into ayingayilinganisa nenkazimulo nomphongolo kaNkulunkulu empilweni yakhe. Amen. Noma izingane zingafa kulungile. Kodwa ngeke ngikwazi ukuthi ngaphila umphongolo noma ipresence kaNkulunkulu ingeke empilweni yakhe. Amen. Eyintweni zonke ungavuma zikulahlekele. Ungavumi ukulahlekelwa ipresence kaNkulunkulu. Amen. Ungavumi ukuhlukana nepresence noma nenkazimulo kaNkulunkulu. Amen. Kazimulo kaNkulunkulu iyikho konke. Amen. Empilweni zethu ngoba ukholwa nje iyikho konke. Uyazi ukuthi into emenza uKristu ahluke yini? Inkazimulo. Amen. Yingakho izwi kaNkulunkulu lithi uJesu inkosi yenkazimulo. Yazi ukuthi yini emenza bakhotha uKristu uma umbheka ebusweni. Uma nje uvuyela ipheju kuKristu, ubuso bakhe bukhanya njengelanga. Uyakhazimula. And moke wambheka ngabhekeki ngenxa yenkazimulo. Engasongo lutho. Khona izimpo ozoyinqoba mawuzilwa ngenxa yenkazimulo. Khona izinto ekuzungene kuzo ngenxa yenkazimulo. Unganqeni ukulahlekelwa umuntu ngoba ethi uyiprovide. Ngoba ngithi ngeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Amen. But uma ukusondelana kwami naye kuzokwenza ukuthi inkazimulo isuke kimi, I will lose it. Amen. Because khona into engakwazi ukuphila ngaphandle kwayo. Kodwa not the glory of the Lord. Amen. Angikwazi. Amen. Yazi mawasuka inkazimulo ngisho umuzi ngene ifinish ungasho phela. Amen. Mawasuka inkazimulo
ungasebenza uhola ungabi nalutho. Amen. Ngabanje umuntu enze whatever ayithandayo ngoba kusuka igazimulo, kusuka iprotection, kusuka icovering. Amen. Sankulunkulu, the man of God died now. Amen. Ueli omunye amadoda engicabanga ukuthi wakumela lale kuthiwa uphumule. Amen. Kodwa uzobulawa izindaba ezibuhlungu zokusuka kwenkazimulo. Kusho ukuthi lento yenkazimulo ayinandaba neminyaka. Ayinandaba nokuthi unjani, unaluphi uhlobo le-qualification, kwasuka yona. And uDavid istrategy sokuqala sisebenzisa befuna ukulahla phansi. Ufuna ukuthi wenze into ezosusa inkazimulo kaNkulunkulu kuwena. Amen. Yabona lapho uqedile. Amen. And futhi uyakwazi ukusebenzisa wena ma. Asebenzise wena. Amen. Ukuze uxabane noNkulunkulu. Amen. Usuka inkazimulo. Amen. Kunama agents emkhathini. Amen. Naphansi imarine world. Amen. Angathunyelwe kwenza a-trainer for years. Ukuthi akwazi ukutarget umuntu kaNkulunkulu and steal the glory of the Lord. Amen. Bayazi ukuthi makasuka inkazimulo ungafa ukade uyiqhawe namanje. Amen. Into eyenza ukuthi uSamson afe njengabantu nje is because walala noDelilah. Amen. And ukulala kwaSamson noDelilah kwasusa inkazimulo kaNkulunkulu. uSamson wafa njengevaka nanjengegwala ayezelwe iqhawe kaNkulunkulu. Ngenxa uSamson walala noDelilah kwasuka inkazimulo kaNkulunkulu. Ayikho into eyingozi njengomuntu ozosondela empilweni yakho afuna ukuthi ulahlekelwe iglory kaNkulunkulu. Amen. uDelilah i-assignment yakhe kwangakhona ukumthanda uSamson. Amen. I-assignment kaDelilah kwakuwukuzontshontshwa inkazimulo. Yes. Amen. And uDelilah kambulalanga uSamson ngezandla zakhe, wambulalanga ukususa inkazimulo. Amen. Noma ngathatha 2 years ukuthi ngife, kodwa makusuka inkazimulo namhlanje ngifile, noma amanifest but ngifile. Amen. Jesus. Kunezinto kumele uvume zisuke empilweni yakho. Amen. Kodwa inkazimulo ungavumi ukuthi isuke. So noma ngabe yini ezongitshontsha inkazimulo kaNkulunkulu empilweni yami, I rather die. Amen. Kumele sibe abazali ba-principled. Amen. Abantu bazobekhulume ngawe bethi yabona ke lehaba ngeke azavume ke luyana. Amen. Uthi kwenziweni ngeke azavume ke luyana. Yes. Uthi kunjani yabona ke luyana umkhonza kabi uNkulunkulu wakhe. Zikhona izinto ongayivumela zikushaya. Amen. Noma zishiye. Amen. Kodwa inkazimulo uNkulunkulu iyikho konke. Amen. And i-environment ezongenza ukuthi ngilahlekelwe inkazimulo, hayi sengamane ngingasondeli nakusondela. Amen. Because ukuhamba kwenkazimulo kusho ukufa. Amen. Kusho ukuthi uma kuhamba inkazimulo yavama ukufa nenyembezi. Kwasuka inkazimulo kaNkulunkulu, kwasuka umphongolo kaNkulunkulu wafa. Amen. Wafa. The minute they mention ukuthi umphongolo uthathile yilafa khona. Amen. Hallelujah. Aqhubeke ngakhona soba. Umalokazana wakhe umkaFinehasi wayekhulelwe eseza kubeletha, esezwile umbiko wokuthi umphongolo kaNkulunkulu uthathiwe nokuthi kufile uyisezala nomyeni wakhe, wakhonkobala wabeletha ngokuba wafikelwa yinehema. Ithi kaNkulunkulu ke ekuhambeni komphongolo kwakulindelwe ingane eyomzukulu kaEli. Amen. Yafika esefile uEli. Amen. Yafika ngisho abazali bayo obaba bayo sebefile empini. Amen. Wakhonkobala ngokuzwa nje ukuthi umphongolo uthathile. Amen. Okusho ukuthi kule khona ne-premature birth. Yes, Jesus. Izinto zivamile ukwenzeka prematurely uma kungasuka inkazimulo. Amen. Kusho ukuthi makungasuka inkazimulo kuthiwe ngizoshada uma. Amen. Wathi inkazimulo yasuka sengazi ukuthi izoshada yena. Amen. Kunamathela inkanuko. Amen. Ebese ngiyithola senginaye siyakafika isikhathi. Amen. Kusuka inkazimulo. Amen. Izinto zenzeka prematurely. Amen. Jesus.